Ngithathe leli thuba ngibingelele abazali nabantwana. UProf Sibiya lo okhulumayo we-WTS sisebenzisana kakhulu ne-KWV. Kafushane nje umuntu afisa ukukudlulisa kodwa bese ngithinta okunye okubalekile. But okubaleka ukudlula konke ukubonga. Kakhulu abazali. Siyazi ukuthi kunabazali abasebenzisa imali zokugcina ukulekelela abantwana. Sinama classes esiba nawo ngama weekends ngokuhlukahlukana kwama centers around KZN. Sibe ne boarding house, sibe ne upgrading, sibe nama boot camps. So umuntu ufisa ukubonga nje kakhulu abazali ukuthi besithembe ngezingane zabo. Siyazi ukuthi kulesikhathi samanje sekuningi okwenzakalayo ukuthi ingane uthi uyisiyofunda kube khona izinto uzwasekhulunywa kuthiwa sekukhona ukuthi nokuthi, but nje abazali ukuthi besithembe ngezingane zabo. Nathi silokhu sithembise njalo ukuthi solokhu sibabheke kahle abantwana, sibanakekele, sibanika imfundo okuyiyona kakhulu engazi ukuthi ngisho abazali babalethele yona ukuthi sibanike yona. Kakhulu kumoya wami uyathinteka kubazali. Khona abazali abadela konke umuntu anakho ukuze ingane ithole imfundo, ukuze ingane ingagcini isikhala ukuthi kube thiwa mzali wangisa lapha ko-Prof kwi-WTS, wangisa kwi-KWV ngabe ngiphumelele. Ngoba siyazi ukuthi lesikhathi samanje abazali bacinga nje izinto ezishibhile, kanti izinto ezishibhile uthola ukuthi ayinayo lento efunakalayo. So kakhulu bazali support enisinika yona isenza njengekhampani. Kwi-company nje sinabantu abawu-41 plus esibaqashile ngokuthi abazali belethe izingane zabo kithina. So ngamanye amazwi kuvuleka amathuba emisebenzi ngokuthi nani izingane zenu zasizakala, but ngapha kuvuleleka amathuba emisebenzi. Isifiso enginaso nje by next year ukuthi as organization siqashe abantu abalako 100. Njoba ngisho ukuthi manje siku-41 kodwa ngiyazi ukuthi mangingabala nabanye abasebenza part time vele siko 60. Isifiso sami ukuthi sigcine siqasha abantu abawu-100 silwe nalento yokuthi umsebenzi awukho. So ke ngiyosupportwa nje abazali ukwenza ukuthi kuvuleleke kube khona abantu abagcine sebexosha ikati eziko. Siyabonga ilokho nje kakhulu ebengifisa ukudlulisa khona. Bese kuba ukuthi okunye ke kuma centers ethu sinawo, siyazi ukuthi sinama centers amaningi around KZN, Durban, kune-Maritzburg, kune-Potchefstroom, kuno-Stenga, kuno-Richards Bay, kuno-Newcastle. Ama-centers ethu njengoba ehlale operator Pinetown maningi ngendlela eyisimanga. Avalile onke ama-centers ethu. Kodwa nanti indaba ezimnandi. I-bootcamp mhla ka-5 kuya kumhla ka-11 January. And kuno 10% off umuntu okhokhe manje kungakafiki. So sithi abantu abangaliyekele lelo thuba. I-bootcamp ifaka bonke abantwana basuka kuzo zonke indawo. Ngithi nje